Simanga, mlimwakethu omdala. Kuba kanjani lapha eplazini? Isithuphe sisodwa leso. Akona umsebenzi lo. Yazi anginako umuntu. Abantu bavele nje babukele somabhizinisi owena kuphela nje. Angikhona iqiniso le. Uyabona ukubuya kwami ekhaya sengiqoshwe emsebenzini. Akusange kumakanise umuntu. Awuzange uxoshwe emsebenzini. Awukwazi isimo somnotho nje kuphela ngoba sehla. Ngiyavuma mntaka baba ngaleyo ndlela ke ngathola izandla ezifudumele ekhaya. Nakho ke sekuqala inkinga sekubuya wena ekhambeni la ngangazi ukuthi wawuyephi. Hayi ke sibuye sikulungise ke lokho kuhambeni kwesikhathi. Uqonda ukuthini ngalokho? Kusho ukuthi ke sengihlanise ikhanda nobaba sakhela umndeni ibhizinisi. Yazi kuyathokozisa lokho manje. Kodwa awusho uzowaphatha kanjani wonke lamabhizinisi njengoba mfowethu nawo cha gcwele yonke into nje. Ngeke lutho. Uqonda ukuthini? Qonda ukuthi wena nqupfunga ndini lapha bosebenza ukhethe umkhulu lapha. Uzokuhlola kanjani lo msebenzi? Mntaka baba yazi selokhu nje ngangena ngathi shi kwezolimo. Yazi ingqindo yami irusile isagcwele ulwembu. Anginanqa mina nabalimi yangezwa. Ngoba futhi nina laba abalimi abancane laba ebusika bayahlupheka. Damna mntaka baba. Yazi ngishanga phakathi. Manje siqala nini? Cha ngisalinde nje ukuthi amaphepha aqonde yabona nosomabhizinisi lo wesitolo. Bese emva kwalokho kuyalonga emavikini amabili noma amathathu kanjalo nje. Dlafungane. Awu mntaka baba yazi wangithinta ngaphakathi. Uyabona manje into ekuzomela ukuthi ngiyenze. Fanele ukuthi ngibheke phela incwadi zami lezi endala ekhumbula lezi ngangisebenzisa. Ngoba phela angisakhumbuli lutho angisazi lutho ngizokudayisa. Yabona ke manje ufa ko oil la. Engakwazi nokucabanga. Ivuthe. Manje bafo yazi bafo kunento engicela nje engifuna ukubonela yona engisafuna ukuthi ikhulume mntaka baba. Xola kancane. Hello. Hello, ukhona Bheka? Bheka okhulumayo? Ya, vele bengifuna wena. Umazwi lo camtha naye. Oh, kunjani mazwi? It's bad man, it's bad. Forstana yibheka. Ngicela uhlukane noNdosi man. Yazi uNdosi utshelo lady lami ukuthi uzobhodisa yonke ifamily yami. So mina nangifuna senze agreement. Ungaphinde uboleke uNdosi imali. Ngiyaphinda ungaphinde uboleke uNdosi imali. If ke uzoqinisa lenhloko yakhe enkulu because you try to act as umsummary olungileyo, well, nami ngizoba ufare life yakho. Sabona nkosikazi. Shimane. Ukazile wamhlebo. Ngempela nkosikazi. Uyabona nkosikazi, bengicabanga ukuthi uma ngithola le promotion, ngobe ngithola umhlala phansi nje. Phinde. Akusetshenzwa lapha kukaSathane yakutshena wena. Kwakungcono daka boy lo nalo madlana yakhona. Lalela ngikutshela into eyenzekile ebusuku. Lapha yana kaMamkhize ebusuku. Cishe kwacisha ibane. Hawu ubunge kusamthola lo zilina wakho. Khuluma wenkosikazi. Khuluma bo, kwenze njani? Uyabona ke nkosikazi. Uma kulo Mamkhize wakho lo ungasalibeki lapha uyangibona mina angifuni kabi ukufela umfazi futhi ngoyithatha hapi imali yokungcwaba. Vula umnyango. Vula umnyango. Sanibona nekhaya. Sabona ndoda. Ninjani ke baba? Ngicela ngaphandle nje baba uGagashi bengicela ukukhuluma nawe nje okomsuzwana. Cha, akukonkinga. Ngiyabonga baba, ngicela sikhulumele phandle. Khanda njani kanti ningahlala nje la phansi nikhulume. Angisezwe nosebenza ukuhlala phansi wena, hlala phansi. Gagashi. Usibhekele isigebengu nesomfana. Isigebengisi. Baba Gagashi. Yebo ndoda.
Yaselo kwashona ubaba, akekho umunye umuntu engimethembayo kule ndawo ngaphandle kwakho. Angitshele baba, uyawuthanda lo msebenzi owenzayo? Uyabona ukuba khulileka nje baba ungitshela. Eqinisweni mfana wami ukuba benginako ngabe ngiyawushintsha lo msebenzi ngithola umunye umsebenzi ongcono. Kepha ke akukho kunye ngakwenza. Ngiyakuzwa baba Gagasha. Kodwa namhlanje ngiphathele indaba ezimnandi. Yabona zonke inkinga zakho sizoshabalala. Ngabe uqondeni manje mazi mfana wami ngihluphekela kangaka? Baba Gagasha ungazizwa unjani usebenza endaweni lapho kuzofanele ukuthi khona uqoke isudu obophuthayi? Ngabe uyangiyenga yini mfana kaMgobhozi? Angiyengi baba, sengisho endaweni lapho uzothola khona iholo lakho iphindwe kathathu kunalelo litholayo. Ngingawuyekelani lo umsebenzi? Uphi wona lo msebenzi? Ngizocela nini? Asiye baba yafuneka la maketela Ndosi. Asendosi kunjani? Kuyabheda sibali, Ungathi kuyabheda man Ndosi man. Uyazi even nale mpahla lezi uyazi ngiyazikhokhela la grant. And la maketela yafuneka ubheka umsebenzi umile. And amabhayara afuna la maketela. Wena sibali uthengisa into oyithandayo 500% awuthengisa isitoko man. Awuzu Ndosi uthini? Isaveva of the fittest le ndanga. Uyazi khona manje mangibakhiphe labafana side kushaya bona okanye bashaya etrek. Nami same sibali iyafana le nto sibali. Asiye lapha ofisini. Nguluthe impanza loyo. Ngifuna uluthe impanza. Kunomlayezo ophuthuma lapha. Hello Lieutenant. Ngingu Special Sergeant number 3. Lalela ke. Kusasa ngizithubaza bo 3 and 4. Nakanjani? Iyaphuma ikhabo. Izuza ele. Sign off. Hayi Ndosi awuye ukugwala. Manje ufana ngamfaka inyoka. Manje ubani uzefuna ukubulala? Yikho ngilapha sibali wena wethu usumazi konke nomzi wakubo. Yes, bana ngithi bengenzela ukuthi stop lento yabe lokugijimisa ngathi iphilisi manje. Hey sibali, engathi umlolile sibali akathi ukuthi uyafa. Ufuna imali yakhe la. Uzongena sibali ufana. Magafe. Hey, ngiyakuzwela mvuya abantu. Ngizwe umkhulu yathi uzohlatshwa, uhlatshela ubaba. Kodwa mina bengizokusiza kube bengumdala. Hey. Sengikhathele kuba ngisizane nawe kulobishi lotshwala bakho. Kodwa cha. Angeke ukuyeke ubele yanto awuyiyona. Impiza uhlala. Asashila amakhosi amakhulu. Makoti, we makoti. Ma, yeza. Sibhekene nezikhathi ezinzima kabi la nondawo.
lo muzi wakwakhumalo uzungezwa imoya emibi kaSathane kodwa egameni lenkosi sizonqoba makoti impi yethu yokulwa noSathane uqobo isiqalile mntanami uma singemi ngenkosi asisoze sasinda ngoba hayi muye kudlala wena amazondi kufanele sikhulume nezithuli zalomuzi zisibeke kumveli nqanga makoti landela umeso wami obukhala lapha ngizohlaba lempi ngezihlobo uxolo makoti awuthi ukuhlala phansi kancane sithandaze mntanami thandazeni uma kukhona omaziyo gozwa ngawe mina Zondi mina engimaziyo munye qha indodana kaMdali mntanami asithandaze baba siyakucela sizingane zakho ngena kuleli khala kwaKhumalo wakhe awu wenkosikazi uma lokho kudla kwakho kungenayo inyama cha bangenzela ngiyabona angilambile ngaleyo ndlela Gagash kanti awazi ukuthi pheke zakho phela namhlanje lezi zakho uyithanda kakhulu inyama ngaphakathi hawu naku ukuthandayo mina wami iphunga lemnandi bo hawu sokwenza njani nkosikazi angeke uze ukuthi mbibi weGagash ungakangitsheli ukuthi lo mfana gobhozi obelale emsebenzini hawu nkosikazi bekubala nje nkosikazi yilo kanyeke lo balo weGagash engifuna ukulazi hawu nkosikazi ngizothini nje ubala nje akasho lutho ngiyabona we usuba yisigebengu manje weGagash usufuna ukufa yini hawu cha nkosikazi bengithi Gagashe awunawo amali mkhuluma uyabona lo msebenzi lo mfana angithembise wona ngizogqoka isuti ngizofaka ithayi ngizothanda umphakathi ungihloniphe futhi kusobala phela ukuthi inkosikazi akekho umuntu ongathandwa noma ahlonishwe umphakathi ungaphela eyisigebengu ubekhohlisa lo mfana ayikho yonke lento ayisho ungathi usumdala kangakuyiqhegu elingaka sekusondele nala uya khona wena ubuqala phansi kodwa ungenela imisebenzi yegebengu uhambe umtshele lo mfana wakho ukuthi ngithe umuke wawuthatha nje lo msebenzi uyofana ukufa uyangizwa ukuthi ngithini ngiqinisile njalo lento engishoyo Hallo, yebo ma. Hallo Thuma. Ma. Ngicela uzohlala nawe lapha ekhaya kwesikhashana. Ma. Thoko. Kunomuntu emnyango. Ubukela njengesigebengu umbulalo wazo. Ma. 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 Hello phela uThoko ukhulumani. Thoko, wazwele ngathi abeneme nje. Kwenze njani? Uma usenkingeni ekhaya bheka eqinisweni bengifuna umazi kodwa ngitholi. Kwenze njani ngomama? Bheka soxoxa endleleni ngicela umukise ekhaya ngakucela please. Okay, sengilapho ke manje.
Sekwenze njani manje? Hey, thula wena. Hawu, sokwenze njani mntanami? Ungasibulali umkhulu ngiyakuncela. Luthathe. Hello. Sawona ma. Hawu mazi uwe mntanami. Ma usefikile umzala wami lapho uBlackman Mkhize. Umza wakho uBlackman Mkhize. Yimina lo mama. Ya mawuthunyelwe mina ukuthi eze lapha zokugada. Mangalinaki iphimbo lakhe lelincane. Alifakwa libuya nodaka lapha. Azosigada. Abathoko sebafikile nje. Soyoma introduce ke nothoko ma. Ma kuningi sizokhuluma nangibuya ke khona ngisaphuthuma khona. Bye Khize. Tomorrow night, ufuna amalori nekar zonke ezicross border. But now umsebenzi wesibili loyo. Oqala ngifuna nithole umazwi. Ngifuna lamfana aphambane nemvula. Lithi lishokela kusasa abese esemakhazeni, okay? Tycoon, usho ukuthi ungathanda ukubona isidumbu sakhe? As long man ngivalela lo mlomo wakhe for good, khuluma too much mfana. Thoko, awusho. Ulethe lo mfana kaMthimkhulu. Ube kuphi umkhwenyana? Ma, umkhwenyana uyazi ukuthi ulethe ubani la ekhaya? Ma, izinto azisahambi kahle phakathi kwami noDavid. Manje? Yiko lokho mangicela ukuthi ngizohlala la ekhaya nawe kwesikhashana. Thoko, angikuqondi kahle ukuthi ufuna ukuthini. Ngiyathemba futhi ukuthi nawe awuzizwa ukuthi uthini. Sinenkinga enkulu noDavid ma. Angazange angitshele yona before start. Uyisidaka uDavid ma. Uyaphuza. Ngisho nomndeni wakhe imbala ukwazi ukuthi ivule indaba. Uyisidakwa? Yebo ma, uqale phansi. Uletha kwa mihla le edakiwe. Isiqalekiso sibi kabi leso mntanami. Kufanele ukuthi axolise koyisemkhulu. Kodwa ke Thoko, akusho ukuthi wena sokufanele ukuthi uzinikezele kula mfana kaMthimkhulu. Lutho ma. Ube ngisiza nje ngento yokuhamba kuba ngithi wena usengozini. Umngane nje ma. Ngiyakuxwayisa ke mntanami, liqhoshwa libhekile. Azile isilima zomfazi ngicabanga. Hlangani lutho. I-registration number, i-disk, umphetho, mfana wami. Uma ngabe ucabanga ukuthi sowuvula business la, ushaye phansi. Thina sethi siyasebenza la kuyona business yami. Wena mfana. Ucabanga ukuthi asikwazi konke lokho. Chayisa, ngenani phakathi madoda. Phakathi.
mfana wami ucabanga ukuthi ukwenzani shonela mfana wami Ah, Mazwi, long time no see. How's it, Brazo? Yeah, I'm not your Brazwell. Upundosi. Yazi kubingelela kuyakuletha inhlanhla. Yeah, don't khenga inhlanhla man. I said uphi undosi. Oh. Nangu zimva wakho Ndosi. Sawunola mfana na. Ndosi. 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 Tubulala nja man. Bulala nja man. Me.